So yabona-ke sasinomunye ukhazini wethu emuhle nathi sonke ekhaya, sonke endaweni esisakhula. Sesiqala-ke sekule age yabona nje yokuhlushwa ama-boyfriend. Sithi mesixoxa iy'ndaba ukuthi how my boyfriend said he was gonna come and it's now an hour later and he hasn't arrived. That's my boyfriend will never do that to me. Taibo, my boyfriend said he was gonna take me out to say angizi, but my boyfriend will never do that to me. Taibo, my boyfriend is not replying ama-text am. My boyfriend will never do that to me. Yonke into nje sibona kahle ukuthi eyinkosi sami nathi ukuba simuhle njengayo, cishe ngisho ngegama, ukuba simuhle njengayo ulokhuzana. Ngabe nje nathi o-boyfriend bethu abayenzi lento abayenzayo okuthini. Kanti kusho ukuthi ugogo uhlalela leli yabo mengabe kwenzeka lezi zinto esitshela ukuthi nje mina my boyfriend will never do that to me. Ngelinye ilanga-ke i-boyfriend yakhe yamshiya elele embhedeni, yagqoka i-shorts, yagqoka amateki, yathi sayojoka. Kanti soyibona ku-Facebook sebeyithegile abantu biyombesa nje biphume endlini ithi iyojoka. Hawu wathi esefike esekhaya lethu uxoxa leyo ndaba ekhaya, sazangigila indoda abafana izinja. Wathi ugogo hawu kanti nawe bayakududetha. So-ke nibagada abafana ngoba bazonidudetha. Ungathi ngoba bengabe kadudethi bese ucabanga ukuthi uzohleka laba sebedudethiwe. Uzokududetha umfana ungakholwa. Ungathi mangabe ubona omunye umuntu esenkingeni ulokhu uthi my man will never do that to me. My boyfriend will never do that to me. Kuyadudethwana la emhlaba noMandela wadudetha uWinnie. Nibagade laba. Gender ya Adam dudetha ungakholwa ukuthi ubani.